Indaba cishe ushayisa ngemoto nje. Kwenze njani sehlangene ekhanda? Awu Thandeka, awusemuhle na kule uniform. Yazi phela useyi-type yami wena. Kanti-ke futhi nalo sinayo uhamba naye akakufanele. Kufanele mina wena. Hayibo, ungazobiza indoda yami ngesinayo kanti unjani nje wena? Hayibo, wena Ntokozo uyadelela njalo. Hhayi ngoba ngidelela Thandeka. Awuyishayi ngo-lift. Mhlampe ngikubeke halfway la. Cha bhuti ngi-right ngo-lift wakho ngiyabonga. Hhayi okay kulungile. Nami ngizokhona ukuhamba ngedwa bengivele vele ngihamba. Ungekho wena. Hayi bo webafo. Kwenze njani ngoba mhlawumbe ungangiboni? Eyi kahle-ke bhuti ukungixwambukela. Angikhulumi nawe kuthiwa bengifuna wena. Bengizomisa imoto yami la ngikhulume nawe. Okwamanje ngisakhuluma nanawe. Uthandeka. Later baba. Ibhebe ethini kwena le mfana? Angimazi bengikude ngisanganela, bengivumela umsangano. Usanganele ethini? Bese ufuna ungiphe lift. Manje bese ngibiza ngesinayi. Angazi-ke nami, baby kumele ngihambe manje ilanga lokushona khaba zozobephethe kahle. Ngizokubona kusasa yazi. Hayi anginankinga. Nami imoto ngizoyithenga. Ukuyithenga kwami wena uzogibela kuqala. Kumele vele ugibele uyini. Bye. Laze lalide ilanga. Sisi, uright. Yazi khona ney'balo ezingihlulayo. Cela ungisize. Eyi, awukahle ibalo zami lezo. Eyi, awukahle. Eyi, ngiyaxolisa yazi ukuthi yini ngidise ekhanda lami zokusiza ntambama. Ngiyaxolisa ukonela usuku. Nawe ubuke ungekho right namuhla. Ngiyabonga ukuthi uzongisiza ntambama. Ubani? Angiyimi umnduvula Thibosi. Oh ngeke. Hayi baba, hayi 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 hayi. Umshana wa grade 12. Hayi kahle, kwakufunani lana? Angizomtshela uma izonda hayi kahle kahle angiyadlala ntwana. Uyabhadalisa yonke into esesikoleni. Wenzani la uzamfuna? Ya, ngifica ngiyafunda. Yikho ukuthi ngena ngapha kuphuma ngapha. Yazi ngiyakwazi isimo sakho ne. Kodwa mfethu yabona incwadi yentwana hlala. Hlala nje. Nathi hlinja sisebenzi kodwa inhlanhla yomuntu awuyazi ukuthi hlala anafunda. Inhle lento yenzayo. Awuyini ntwana yami, wabonakala uphansi nje. Ugqilazwe izifundo ozenzayo noma khona ongakuphathi kahle awungitshele kwenzakalani ntwana? Hey, okwenzeke namhlanje ngeke ukukholwe. Yini ntwana, kwenzakaleni? Ngihambela nentombi yami ngibuya esikoleni. Qhamuka lo mfana uNtokozo. Uzokhuluma nentombi yami ngasese. Angazi ukuthi waqeda bakhulumani. Maqede lapho ngibiza ngoSinayi. Muphi mana bafo? Untokozo muphi lo bamnandi kubo? Yena impela. Hayi yakujwayela sibali yantwana. Kodwa-ke masinganaka abantu angeke siye ndawo. Asimyeke uSinayi kanje. Ya uqinisile mfethu. Asimyeke. Ngeke sise ndawo. Mfowethu angikushiye mfethu. Uqhubeke ney'fundo zakho ungaphazanyiswa into eningi. Hayi anginankinga. Qina nje yami. Kuzolunga. Ube right ne? Hayi, hambe kahle. Sure. Awuthandeka, awusemuhle na kule uniform. Yazi phela useyi-type yami wena. Kanti-ke futhi nalo sinayo uhamba naye akakufanele. Kufanele mina wena. Hayi ngoba ngidelela Thandeka. Awuyishayi ngo-lift. Mhlampe ngikubeke halfway la. Ngi-right ngo-lift wakho, ngiyabonga. Yebo webafu. Kwenze njani ngoba mhlawumbe ungangiboni? Ey kahle ke bhuti ukungixambukela. Angikhulumi nawe kuthiwa bengifuna wena. Bengizomisa imoto yami la ngikhulume nawe. Okwamanje ngisakhuluma nanawe. Uthandeka. Later baba. Thandeka unjani? Ngiyaphila nami. Ngingakhona ukukubona manje. Okay, ngajabula kakhulu. Isipindi esingakho ukuthi uzoba ngasekhaya uzofuna mina. Usithatha ngempela khona ufuna nini? Kahle ke sisi. Uzoyehlisa leyo attitude onayo. Yazi ngifuna ungisize ngani? Ngikusize ngani mina? Ngifuna umngani wakho. Kanti ke futhi that's why ngikhethe wena kubo bonke. Ngiyabona ukuthi lento engiyifunayo uzonginika. Angithi mama, Ufuna ngumngani wami wena? Ngike ngambona yazi ekuseni ehamba nendoda yakhe. Yena akungiphathanga kahle. Ngoba cha, ngiyamthanda futhi ngimbuke ngamthanda ke futhi namhlanje ngiqala nokumbona. Okay, manje mina nginaphi ke lapho? Uzongisiza ke wena ukuthi ungitholele yena. Futhi nje kube kuyenzeka vele umshayele ucingo khona manje. Umtshele ukuthi mina ngifunani kuye. Hayibo. Okay. Asingayenzi lento ibe nzima. Ngoba nawe kusengenzeka ngelinye ilanga ugeyini. Ya mngani unjani? Ngiyaphila. Oh yazi phela ngaze kubona namhlanje esikoleni. Kwenzakaleni vele? Oh ya ngikho ke lapho ke. uNtokozo yamazini. uNtokozo. Kodwa mngani awuzwa. Yini ndaba ungaboni ukuthi lo mfana uyakuthanda ngempela? Uyakuthanda oh and uyasho ukuthi uke wakubona nje wena uhamba nendoda yakho. Wena vele wamphendula nje ngenye indlela angayithandanga. And mngani yazi ukuthi laphana ungaphila kamnandi kanjani even ngisho nakwi-birthday yakho mngani. Oh yazi ukuthi ngakuthengela yonke into oyifunayo. Mngani uyakuthanda lo mfana, ngicela uyibukisise nawe leyo nto leyo uyicabange. Bye bye ke. Good girl. Ngithanda ukusebenzisana namantombazane afana nawe. Ngiyishiyile inamba yami. Uzongifonela uma ngikhona ungakutholi kahle. All right. Kulungile. Ungahamba. Okay. Eyi nayi le nyoni yakho le Thandeka, hamba uyibone. Hayi bo ungabiza ubheki ngenyoni. Yazi lo muntu ngamhleki. Ayi nawe ke manje njalo uhlezelana nikokoshele ngathi manje mahashi. Hey. Nakhona akekho muhle nje. Alright. Hey bafethu nayo umngane wethu uyahalisa na ngesinye isikhathi. Nakhona kwesinye isikhathi nje. Mawusuwathola le nyoni lena nayo. Nabajita phela kamfana nje. Uyabheka straight. Hey, akakhethanga. Oh baby. Yabinukahle. Avuka umuntu kodazi. Khululeka baby. Ngenza noma yini as long ukujabulisa. Jabulile ukuba nawe. Sayofunda. Umuntu ubhale iphepha lokugcina kusasa. Okay, babe, bhale kahle. Ngiyabonga babe. Ngithanda mina. Sisapholisa maseko, yazi phela ngibiza uNtokozo. UNtokozo, hey, ungayiqaleki indaba lo, ungenzele idrama kabi. Uvele wamisa imoto lapha noma ngihamba nobhebi. Ngiyakutshela amahloni ngibe nawo, wangikhulumela ngomsangano. Hayi bo mngani, bezoshilo ukuthi ke yenzeka leyo nto leyo. Ukutshelile? Yeah, Ubekubizelani vele? Awungitshela. Yo, hayi mngani, yazi ukuthi leyo muntu uyakufuna. Ini? Ufuna mina? Uyakufuna mngani umuntu. Sawubona Ayanda. Sithande i-airtime yakho ngiyithole esitolo. Yebo Zethe. Eish Nkosi ngidinga kanjani airtime? Anginankinga. Okay. Ubusakhuluma. Oh ya, ngani oh, yazi phela leyo mfana yazi uyakufuna kanjani. And yazi ukuthi oh, userious. And kuthi nje mina ngibona ukuthi umuntu o-right nje kunaloyo nalowo mfana lo ojika nawo wasesikoleni. Ngibona Chaza ngathi ukuthini uzokuphatha ngisho njalo? Cha, ngisho ukuthi mngani uzokuphatha Hayi kahle bo. leyami. Awuma uyazi ukuthi ngiyamthanda. Yazi ukhuluma kanjani ngempela kanjani umuntu Kodwa engithandana naye? mngani, loya muntu loya uzokunika yonke into oyifunayo. Akuboni yini wena lokho? Awuboni wena ukuthi ngiyamthanda mina. Mngani uthandani lapha umfana wesikole uthandana nokufunda enjalo. Yazini umngani wami ngempela Anda kodwa lento ongikhulumela yona njengamanje nonsense. Kodwa mngani, Uhambe, hawu mngani, cela uhambe. Cela uhambe. mngani kodwa Cela uhambe. Ungabuyi futhi uma usazongikhulumela lo mthetho okhulumayo. Cela ungahambi. Yazi phela Ntokozo ngiye lapha kuthandeka. Yazi ukuthi akakufuni, akakufuni. Ngithe uma ngikhuluma ngegama lakho nje wavele wangixosha nje lapha. Yo wena. Yazi umuntu okugcina wena ongakhuluma yonke le nto. Angithi wena umngani wakho uthandeka. Ngithe mina mconvince. Umenze angithande. Siyezwana? Ngizoyenza kanjani leyo nto? Ntokozo akakufuni. Indaba ungayamukeli lokho ukuthi akufuni ngempela. Yazi mina lento bengafuni ukuthi ifike kulesi sigaba sokuthi mina nawe sibambane ngehluthu. Into engiyifisayo ngitshele ukuthi wena uthandani. Ngizwile kuthiwa ibhede yakhe isiseduze. Kwazi ba mhlambe nje into engamthengela yona ngayithanda. Yazi ukuthi nginecebo. Vele ibhede yakhe isiseduzane. Mhlambe nje uma ungamthengela izinto ey'fana ney'mpahla, amawashi. Thina singamantombazane siyakuthanda izinto eziwubucwebe nje. Mhlambe nje ngahle kuthande. Kozi ba Good girl. Yabona that's why ngichoose wena kubona bonke abantu. Ingoba ngiyazi ukuthi uhlakaniphile. Yonke into engihlanganisa nawe. Chwepheshe. Kulungile-ke ngizodlula ngudrophe lapha ekhakini. Usuzongitshela ke usendele ama details ukuthi kuzoba kanjani birthday yakhe nini. Yabo? Alright. Okay. Oh sanibona wethandeka. Nibheke vele. Mina ke bhuti akudoko eligayele wena lento ukuthi ngiyaphi mina nentombi yami. We tshitshi. Nawe usunomlomo okukhuluma. Kodwa bethu ngikutshelile na izolo. Ngathi mangabe ngifuna ukukhuluma nawe, ngizokhuluma nawe. Okwamanje ithuba selami. Nothandeka bakithi. Mangifuna ukubiza igama lakho ngizolibiza. Kuzobe sekungokwami nawe. Okwamanje Mara ke bhuti ngoba ngiyabona ngathi awuyazi into ofuna ukuyikhuluma. Cela sami. Thandeka, wamuhle usuku lanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi lento esesixoxe ngayo usuyicabangile. Ayikho into engicabangile mina. Sengithola ukuphoxeka uma ngabe usho njalo. Kodwa Ntokozo mina ngakutshela ukuthi ngiyindoda yami. Manje lento ofuna ukungenzisa yona ufuna ngize ngigcine sengize ngenze into engizoyisola ngayo kumanje. Into-ke Thandeka ngiqonda ngokusobala ukuthi iy'nkabi embili ayikwazi ukuthi iy'buse esibayeni esisodwa. Umfana wakho lo akanalutho. Uzobe setshelwa ubani futhi mina nawe ukuthi siyathandana. Ngicela unginike ithuba mfethu, ngizoveza ngokusobala ukuthi ngiyakuthanda. Ntokozo, sufuna ungifaka umqondo omubi ke manje. Sufuna ngithithele indoda yami. Kanti cha, anginjengoba ucabanga. Yabona wena, nginika nje ithuba. Ubone ukuthi ngikuthanda kanjani. Futhi nje impilo yami ngiyibona ingelutho ngaphandle kwakho. Yazi leso smile sakho ukuthi senzani la kimi. Ngizokutshela uma sesithandana. Okay ke Ntokozo. Kodwa ke kumele ungithembise into eyodwa. Ukuthi angeke uze umtshele lutho uthi abanye. Angifuni ukuthi azi ukuthi khona into eyenzakalayo phakathi kwami nawe. Ngimjwayelephi mina kwalowo Ntokozo lowo. Ngimnyanya kaphela lowo mfana ukuthi wathatha intombi enhle efana nawe. Kodwa-ke ngiyabonga mina. Kanti futhi bese ngizwile ukuthi iy'nsuku zakho zokuzalwa seyisondele nkosazana. Ngiyathembisa ukuthi ngizokwenzela into ongakaze wayibona. Yazi umuhle. Ubani okutshela ukuthi ibhede yami iyeza ensukwini? Bengingezwa ngoba futhi omunye. Phela mina phambi kokuba ngihlangane nawe, mina no-Ayanda bese sika nje ihlama nephepha. Into ezokwenzeka-ke, ngizocela ukuthi uma ngabe sesihlukana, sifike sishaya ama-drinks lapha kwaSiyana. Hayi ngeke yabo nama-jokes wena. Hayi okay ke. Singahamba. Ungiphathele imbali. Imbali ngebhede yami. Imbali. Userious imbali. Baby, ngizama ukuba Ngizoyenzani mina lento lena? Ngizoyenzani lento lena? Ngempela ucabanga ukuthi mina ngenze njani? Awunawo. Awunawo nje manje ukuthi ngifoni. Ifoni iyodwa nje. Wena enjalo into yokwenza mina ngempela. Kodwa baby, uyangazi akusebenzi. Ifoni ngithenge. Yenze njani George? Bo. Jabulela lokho. Wena Thandeka, ungene emotweni sami. Thandeka. Thandeka, ayizonke kahle leyo. Hayibo. Hayibo. Thandeka. Thandeka. Hayibo, Thandeka. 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 Surprise! Baby. Sithando sami ngenzele wena konke lokhu. Ma. Oh, ayi ungahlala la, ungahlala la. Ma. Baby. I-champagne. Awusho ke. Usuke wayivula nje champagne phambili. Hayi. Yabona ke namhlanje njengoba unami ngizocelebrate i-birthday yakho. That's why ngenze yonke lento. Ngenzele wena. I-champagne baby. Awu, before sivule, cishe ngakhohlwa. I have something for you here. Ngikuthengele ifoni. Awe ma. Awe ma. Awe ma, baby ungithengele i-Samsung. Wow. Hawu, ayiqhumi. Kulungile-ke kodwa phela aselanga khona ukuzoqhumisa. Sithando sami, yabona ngifuna ukwenzela into ongasoze wayikhohlwa. Ah. Wow. This is so nice. Oh, babe, this is so romantic. Yabona-ke baby, uma siqeda la ngifuna siyoshaya i-swimming pool. Uyajabula? Sithando sami, yazi ngichazwa yini la kuwe? Umuhle sithando sami. Bakithi. Yazi nje uyangichaza. Yazi angikaze nje ngathi ngathandana nomuntu ozongenzela zonke lezi zinto lezi. Ngani wena baby uhamba uyishayisa nje exotsheni. Yabo nje ngesikhathi uthandana nalowa mfana awazi bengibuhlungu kanjani. Bengibona ukuthi hawu ulahlekelwe ulayini lela. Ububonani vele kulowa mfana? Ah, ngizothini phela bengimthanda. Suthanda mina ke manje angithi. Uyazi nawe. Bakithi awusimile. Ah, sithando sami. Okay, njengamanje ke impahla lapha siyafika siyathatha. elanga elincane kangaka. Bheka ukuthi awazi ukuthi indlu yakhe injani. Uma ungayibona. Ah, yangishongo mina ukuthi ngiyaqhathanisa bese ngisho nje phela. Hawu, sithando sami. Yazi phela ngisafuna ukujika la eduze. Uyaphika manje. Khululeka sithando sami, ngiyabuya. Angizukuhlala isikhathi eside. Ngiyathembisa. Okay. Sheshe ubuye. Okay. Baby. Hawu, sithando sami. Kukhona okuphethe kabi. Eh? Sekumele ngihambe manje. Ngempela phela. Sekulate and ngimshiya yedwa uzithi ekhaya. Kulungile sithando sami, ngizozama indlela yokuthi umuke. Okay. Hawu ndoda, wafihla ukudla kudliwa yini, unamahloni? Hayi lutho, anginawo amahloni. Ukuthi nje ngithukile. Wendo. Lezi insuku angikuthuli kahle, uhlushwa yini? Yini, uhlushwa umfazi? Phela wena ngikwazi umuntu oyithandela isikole. Angikwazi nje. Kudliwa yini? Kumele ukhulume. Uba mina angihlushwa lutho mina. Kanti yini nonke nexaka ngami? Bokhuluma uma ubhekene nenkinga, singakufici la endlini usuyihengile. Ngiyakutshela. Ngithi ngizokuhlola. Nakho wena usungifihlela ukudla engazi ukuthi ngilambile. Hhayi ngcono ngivele ngikushiye wena. Kanti wena unani? Walokhu ubuyisa nje. Yini inkinga? Eyi awukahle wena. Eyi. Ntokozo, unjani? Ngiyaphila nami. Bengisacela ukukubona namhlanje. Oh, ungeze uzongibona, yazi ngila e-stadium ngihleli nabangani bami. Oh, hayi okay, ngisifica khona. Okay. Wesisi, ubani Ntokozo? Ngoba phela mina ngazi uthabani. Zethe, cela uphume endabeni zami. Awuyena bafana ba. Uyeza uzombona phela. Hayi shuthi umphethe kahle manje izolo. Uza la. Awuzwami. Mfana loyo. Bakithi. Uyaphila kodwa isimo zami. Baby, khonto engifuna ukutshela yona. Anganoma uzoyithanda yini kodwa nje. Ingifikele as a surprise mina. So, Kazini lofuna ungitshela yona sithanda sami. Kodwa noma yini ekujabulisayo nami izongijabulisa. My number one. Phela wena uyazi ukuthi uyini. Swidi lami lomkhuhlane. Khuluma ke baby. Yini lofuna ukuyisho? Baby, wena usuzoba baba. Eh? Userious into eshoyo? Hayibo, kwangathi awujabule nje. Angijabulanga. Userious into eshoyo? Ngempela ngempela ngizoba ubaba mina. Ehena, ngikhulelwe. Wena umuntu engilala naye angikaze ngilale noThabani mina. Yewe, ehlisa izwi phela. Abangani bami bothini manje bezobisa. Eh? Yo, ngani akusiyona siyezwana. Hayibo. Chaza ukuthini ngalokho-ke? Uchaza ukuthini ukuthi ingane akuyona yakho? Hayibo. Ntokozo ngabe iphila yini le ngane? Yewe, wahamba ufafaza manje uthi yami lengane. Yezwa, unomuntu wakho, nginomuntu wami. Uyangithanda futhi, uyena umuntu ezozana naye ingane. Hamba ukhipha lento le. Ufuna ukubona ukuthi ngizoyondla ngaphi nale ngane. Akaze ngitshele mina ukuthi uthe Sengiyakutshela-ke manje sisi, hamba uye kumfana wakho. Siyabhe apha. Ingane yakhe. Sezwana? Yazi wena unyekisa izinto ey'balulekile kuqala. Hamba la. Hamba! Isifebe nje. Sisi, yewena, nani nalokhu ningibuza niyanginyanyisa madoda. Hey, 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 aningiyeka futhi nani. Hawu, ingani wena kade uthi uyayithanda le ngane le manje nje. Wena Zethu selokhu uhleli kanje ngikushiwulele la embhedeni namanje usalela uphuma. Awuphuma uphuma hamba uklina hamba uklina. Eyi awunamsebenzi nje wena. Hayibo, Thandeka wenzani? Ungishiye emall bhuti. Thabani. Ya Thandeka imina angisakwazi. Sewahlala. Sengahlala emanseni mina. Hey angisakwazi kade ngagcina. Sohamba ngemoto enje. Usebenza phi? Ukubamba nje lapha nalapha okungatheni. Baba Mlotho, wadla kahle amaphilisi akho. Ngizocela ukuthi ngunikeze nanka. Nawo lawo wenze ngendlela ojwayele ukwenza ngayo. Imiphumela yakho yihle kakhulu baba. Ngiyabonga ndodana. Singisize kakhulu. Hayi, uhambe kahle baba. Siyabonga. Next. Eh, liyashisa nelanga umuntu kusila sebenza. Njani sesi? Awuwena. Sala njani ingane? Thandeka. Hayi, singakusiza ngani namhlanje? Hawu, Dr. Nzuza niyazana? Oh, usisi lo ulanda imishwanguzo yakhe namhlanje. Eish, kodwa buya ngathi sekade wagcina ulanda amaphilisi. Usuwalanda sisi? Akhulumeki yini sisi? Kade walanda phi amaphilisi? Yona ingane ise-right nje? Uyayinakekela? Ingane i-right dokotela. Sibuke nje ukuthi udabukisa kanjani. We, dokotela, osala umnika imishanguzo yakhe. Ngiyahamba mina ngilatshini. Thandeka, uwe lo sunje. Akulona iphutha lami, iphutha lakho Thabani. Ungalingi ungifake into engahlangene nazo. Wakhetha ukungiyeka wena. Umuntu uyayiphilela impilo ayithandayo. Me, sana ngicabanga. Ungakhohlwa uye kwi-counseling. Phela wena ugula impela manje. Ungikhonzele Ntokozo. Ingculaza ayidlali. Thandeka lo. Kwenzakalani? Ngoba phela wena ubuphila impilo la. Thina usibukela la phansi. Kodwa manje ufuna ukuzolala la nami emjondolo wami. Kahle kahle kwenzakalani Ntokozo? Indaba ende bafo. Kodwa ngizoyigoqa. Ngiyenze ibe mfishane. Ngiyithole sengisemathandweni nenye intombazane okuthiwa uThandeka. Iflop ibe yi-1 ukuthi ngimithise. And impilo ayibanga lula emva kwalokho ngoba ngisho nasekhaya bavele bangixoshe bathi ngizoyondla ngani le ngane. Yiyo-ke lento engidalela ukuthi ngigcine sengi kulesi simo engikuso. Thandeka, Thandeka. Oh ngiyambona uThandeka.